Lesigeza indaba ze-1KZN TV ifundela usamukeliso kaNqulu ngangikubingelele mbukeli asikubhekele ihamba phambili osuna namhlanje. Ithemba ngozinzo kwaZulu Natal icishe yaphuma esandleni yabakhwanazi noNcube kanti ziye zadlange zokubulwa kwabesifazane emfolozi. Umhlazi wezepolitiki ozimele uDokotela Zakhele Shamasi uthi likhona kuzinzo kuhulumeni wobumbano esifundazweni kwaZulu Natal kodwa ke luzophazanyiswa ukhetho lohulumeni bezindawo lwangonyaka ozayo. UShamasi ke uphawule kanje kulandela ukubhontsha kwevoti lokungabethemba ubuholi bukaNdunokulu wesifundazwe uThami Ntuli ebelifakwe ke iqembu le-MK Party eshamthetho sesifundazwe. Uhulumeni we-GP wesifundazwe kwaZulu Natal wakhe amaqembu amane okubalwa kuwona iqembu le-ANC, IFP, DA ne-NFP. Lamaqembu abusa ngubambisana ngemuva ukhetho lwedlule. Amanye amaqembu akhona eshamthetho iqembu le-EFF kanye neqembu le-MK Party ngokwezibalo okuyilona lanqoba ukhetho kulesi sifundazwe. Umhlazi wezepolitiki uDokotela Zakhele Shamasi uthi lo hulumeni oyinhlanganisela lamaqembu uzozanyaziswa ke iqembu eliphikisayo le-MK Party. Motion of no confidence against Supreme kwaZulu Natal. Kodwa kufanele sikubheke lapha thubani ubefake lo motion befakwe MK Party official opposition kwaZulu Natal. Ilwela ukuthi cha empeleni fanele ngabe yiyona ebusi kwaZulu Natal. Isho iqinisile ngoba evotelwe abantu abaningi. Kodwa ke ngenxa yezinto ezizathu esike sayibeka naphambilini zokungena ezinkantolo nongawenza uhulumeni wagcina sebeqiwe isikhathi kwasuka abantu abano 18% no 17% nama-percent ne-percent elilodwa nabane ne-DA bahlangana bakho uhulumeni kwaZulu Natal bayishiya ngaphandle MK Party. Mase sibheka uzinzo le government of provincial unity beluzi ibizinzile yona lokho yaqala iphazamiswa yikho lokho le motion of no confidence iphazamiswa yikho ukuthi phela kunabantu abasakhala ukuthi engazathi intuthuko eyemphakathini ihamba ngonyawo lonwabo. Kodwa ke manje uma usubheka ukubambisana ngaphakathi kwi-provincial government of unity uyabona ukuthi uzinzo belukhona kukhona ukubambisana. UShamasi uthi uhulumeni wokubusa ngubambisana uzoqala uqhekeko ngokhetho oluzayo lohulumeni bezindawo. Uzongabi bikho ke uzinzo kodwa sesiya understand phela sekiwa okhethweni lezasekhaya unyaka ozayo sekusuka lezi inkinga naku government of national unity kuzokwenza into efanayo ngoba ama parties okubona ngathi abambisene ahlangene phezulu phansi amahele ngenxa ukuthi nalo sefana uyibonakalisa kwi constituency yakhe ukuthi ulwelana kungani abekuhulumeni uzobazoqala baxabane manje kuze babonakala ukuthi bakhona abantu babavotela ngo2026 baqale baxabane futhi kakhulu sekuzokuhlukana inhloko nesixhanti mase kuya ku2029 elections ngoba nalo usefuna ukuthi abonakale manje kwi constituency yakhe nekubavoti ukuthi uyena fana avotelwe ngeke abavotelwe bese ahamba kanje makuya ukhethweni mangafika ukhetho kusasa akekho uzothi ufuna ukuvotela iDA akekho uzothi ufuna ukuvotela abani bazothi hambani njobani nje ngoba sasithe na busani njoba kanje manje ke abakufuni ke nalo ufuna ukuphatha. UShamasi uthi uqhekeko oluzayo lungahleke liphazamise intuthuko. Lobuhluthu ozobenzeka nokukhombana ngeminwe nokukhiphela noma okapi kwama-political parties abamisene ku-government of provincial unity naku-government of national unity kunomphumela ongemihle kubantu kodwa phela sikhumbule ukuthi bahlakaniphile baqaphelisise ukuthi noma behluthulana bekhombelana okapi intuthuko iyaya kubantu njengoba sibona kwenzeka izikhalo zohlala zikhona evele zikhona nakhathi kuthatha Izindabeni ze-1KZN TV kuba inkosi enhle Mthembu eRichards Bay. Lugcineke selisukunyelwa umkhuzi wamaphoyisa esifundazweni kwaZulu Natal uJenene Nhlanhla Mkhwanazi udaba oluthinta ke iso lesilo uMandla Ncube nesizwe sabampunyoni. Lokhu ke kuza emva kokuba ke isilo umisizwe likazwe lithini aphakamisa uNcube njengeso lesilo kwindawo yaseDukuduku. Lokho ke akwehlanga kahle kubakhwanazi. Nina besilo endaweni nangokuhlala futhi ukuyovimba olwandle kusuka lapha ku N2 ofakazi bakhona bengiphakamise iso lesihlalo nesizwe kuleya ndawo umnumzana ubaba umhlonishwa uMncube bengicela ukubasondele phambi kwami nimshayele ihlobo.
Ngiyathokoza Ncube uba isizwe sikubona. Lena inkulumo eyenziwa isilo uMisuzulu kaZolithini ethula uMandla Ncube njengeso lesilo endaweni yaseDukuduku. Emva kwenkulumo abakwaMkhwanazi bakhombisa ungenami nokwaphoqa ukuthi kuze kungenelele umkhuzi wamaphoyisa esifundazweni kwaZulu-Natal uJenene Nhlanhla Mkhwanazi wahambela ebukhosini bakwaMpukunyoni. Lokho kuza emva kokuba umphakathi wavimba umgwaqo ngothela wayeku N2 ukhala ngesimemezelo sesilo. Lapho khona bekade kukhona ukhathazeko khona emva kokuba kungekho uzinzo olukhona izweni ngenxa yento ebekade ebiyenzekile lapho khona umdala iNgonyama bekade imemezele ukuthi khona iso lesilo ezolibeka ezweni sakaMkhwanazi engxenyeni esizwe sakaMkhwanazi waMpukunyoni. Emva lapho ke kube khona ungahlaliseki kahle ngoba ingxenye eningi yesizwe sakaMkhwanazi bengakuthandi lokho kwakhona okuncane ukwenza so bekuzokhuzwa lokho ukuthi bengathatheli umthetho ngezandla bengathatheli inqumo kepha kulandele umthetho. Ukukhuluma ke kube kuhle kangangokuthi kwase kwafika isiphethweni sokuthi kuzoba khona nanembizo lapho khona kuzobizwa wonke umphakathi waKwaMpukunyoni uzobeka izikhalo zawo ngalokho bekumenyazela ukuthi wona uzizwa kanjani nanokuthi kungalungiseka kanjani kutholakala nendlela eyaphambili. Kodwa nje okukhulu kunakho konke bokususula namhlanje ukuthi umphakathi noma isizwe ungayithatheli umthetho ngesandla sazo. Njengoba kade sihleli nenkosi sizophinda sihlangane ngomhla ka-16 ukuze sibe nembizo ezoba khona la endaweni yaMkhwanazi ngo-10 ekseni. Simeme uMEC uButhelezi weCocta ovumile ukuthi na uzobe khona ngoba kumele azonikeza ubufakazi emphakathini umphakathi wonkana wakaMkhwanazi ukuthi lo mhlaba wakaMkhwanazi ubani inkosi yala kaMkhwanazi ngoba ngizwa ngathi kuzwakala ngathi kukhona indoda besizibeka njengenkosi. Ufuneke ukuthi uCocta azobanikeza isiqiniseko ukuthi kusewumhlaba waMkhwanazi lo. Phinde ngacela inkosi uShinga ngicathi uyaziwa ukuthi inkosi uShinga ngokumthetho ngokushaya umthetho uyena omele ubukhosi endlini ye-traditional House of Traditional Leaders in Khoisan. Na ubaba inkosi uShinga uthe uzobe khona naye ngalisonto naye uzofakazisa njengenkosi ukuthi ubukhosi bala kule ndawo buqala kuphi phele kuphi ubani oyinkosi ngokwaziwa ngokusemthethweni. Besizohlangana ngesonto ukuze sixoxisane nomphakathi wonke. Kanti kukhona nekhalazo vele zobugebengu zokuthi kukhona abantu asebeke bafa ikakhulukazi izinduna zenkosi ezike zabeka ukuthi zibheke indawo yenkosi zithola ukulimala kanye nabanye abantu abakwazi ukukhuluma emphakathini bayithole belimala. Emva kokuba uMkhwanazi ememezela imbizo ukuzama ukugwema ukuchitha kwegazi endaweni yaKwaMpukunyoni nabakwaNcube bazwakalisa ungenami kwabo ngalesiphakamiso bekholwa ukuthi bazocindezelwa izigodi zaKwaMpukunyoni endaweni yabo yaseDukuduku nabakholwa ukuthi le ndawo ifanele ukuphathwa isizwe sakwaNcube. Kepha lokho siyathola ukuthi umphathi wamaphoyisa lwade sixhumana naye uthi akavumanga uGeneral Mkhwanazi uya insist uMkhwanazi ukuthi sesi-late. uMkhwanazi ufuna sihambe ngokukaMkhwanazi ufuna uMkhwanazi sihambe siye emphakathini singazweni sinjalo nabakhwanazi. Singazweni sinjalo sixabene sinjalo futhi ufuna uMkhwanazi ukuthi siye emphakathini abakhwanazi bese na wonke lezi igodi zabe zu-32 kuzocindezelwa thina oNcube la. Lento sishoyo thina ukuthi thina singoNcube sihambisana naleyo nto leyo. Siyacela ukuthi sibuke iyenze ifele into ukuthi sicela ukuthi asiqale sibe nomhlangano nabakhwanazi noCocta noLand Affairs. Kwimbizo nalapho umphakathi wawuphume ngobuningi bawo uJenene wamaphoyisa uNhlanhla Mkhwanazi wakubeka kwacaca ukuthi abangeneleli kwezobukhosi kodwa abazogwema ukuchitheka kwegazi njengoba kuwumsebenzi wabo njengamaphoyisa.
Ungqongqoshe wezokubusa kubambisana nezindaba zomdabu esifundazweni KwaZulu-Natal umfundisi uThula Sizwe Buthelezi naye wayingxenye lembizo wakubeka kwacaca ukuthi le ndawo yaseDukuduku ingaphansi kobukhosi bakwaMkhwanazi. Sihlangene la namhlanje ngoba sizama ukwenza lokho umthetho osithuma wona. Asihlangene la ngoba sizokhuluma ubukhosi. Sihlangene la samaphoyisa MEC nomphakathi wonkana ukuthi sizovimba ukuchitheka kwegazi. Liyahlola. Silibhekile samaphoyisa. Liyahlola. Lento eyenzekayo siyibonayo la asifuni ukuthi kufike uDisemba isekhona. Ngoba kufika uDisemba kuzofika lezi insizwa eziphila ngentelezi eqhamuka emahostela ezofika zingasazwile. Bakonke esikwenzayo kumele sisekelwe umthetho. Awamaningi amaphuzu engizokhuluma phezukwawo mathathu nje kuphela bese ngihlala phansi. Elokuqala lithi iphuzu lelizwe simkulo izwe labakhwanazi. Kukhona umuntu oyibiza ngenkosi akekho emthethweni lo muntu lo. Emva kokuba kusingathwe imbizo, ubukhosi bakwaMpukunyoni babiza isithangamsa bezindaba nalapho bacela khona uShwele Ndlunkulu kaZulu ngamagama nenhlabathi ayebhekise esilweni uMisuzulu kaZwelithini abathize ezikundleni zokuxhumana. Isizweni sonke sakwaZulu emveni kokuthi kube khona ukukhuluma bekukhona ukuphakamise imimoya abakhwanazi kanye nesizwe sonke kanye nezizwe zonke zobukhosi bakwaZulu amakhosi ahlukahlukene kube nezinhlambe eziningi eziphumile ebeyibhekiswe enkosini yethu kuyisilo samabandla. Lezo nhlamba ezinye zazo beyiphuma kithi njengabakhwanazi, ezinye zazo iphuma esizweni bantu abakhela izwe laMkhwanazi, ezinye iphuma kuzo zonke izizwe zamakhosi ngoba lolu daba abala enkundleni zokuxhumana balinganisa ukuthi belilandelwa cishe abantu abafikakho kwi-million kuyaphezulu ngosuku. Kunokukhuluma okuningi obekungekho kahle obekuthuka inkosi yethu yamaZulu isilo Indlulamedi. Njengabakhwanazi sibone kufanele ukuthi sizokukhuluma sizokulungisa la ukukhuleka kuyisilo neNdlunkulu yonke namakhosi onke njengoba ngiwabalile aseNdlunkulu ukuthi siphakamise izandla nina beNdlovu ukuthi singabakhwanazi la sikhulume khona seqisa sicela ukuxolisa. Lolu daba oluthinta umbango ngobukhosi obuzobengamela indawo yaseDukuduku kwimanje lisenkantolo enkulu yaseMgungundlovu nalapho kulindele khona sicace ngekusasa lozohola le ndawo. Izindaba eNzwan KZN TV bikuThabani Maphumulo eRichards Bay. Asike siye eDolo kwese kuyasiqhubeka nazo indaba zethu. Asikwamukele ke mbukeli usabukele zona indaba ze1 KZN TV. Ithemba ngozinzo kwaZulu-Natal icishe yaphuma esandleni yabakhwanazi noNcube kanti ziye zadlanga ezokubulawa kwabesifazane emfolozi. Ukudlanga kwezigameko zokubulawa kwabesifazane nezingane eMbabe kuWard 8 kwesakamthetho ngaphansi kumasipala umfolozi kudonseke amehlo kahulumeni wesifundazwe KwaZulu-Natal kulonyaka. Undonankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThamintuli usengatheke imbizo yokulwa nesihlava sokubulawa kwabesifazane kule ndawo lapho afika avuselela khona izihlaka ezilwa nobugebengu ukuze kuliwe nokukhuphuka kwezinga lobugebengu elihlaliseke umphakathi lubhojozi. Imbizo kahulumeni wesifundazwe yokulwa nobugebengu nodlame olubhekiswe kwabesifazane nezingane kwesakamthethwa yabeke ilandela ukwanda kwezigameko zokubulawa kwabesifazane abayisikhombisa eminyakeni emithathu eyedlule. Yadonsa amehlo kahulumeni wesifundazwe. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThamintuli uthi ukwanda kwezindawo kwezokuphuza oludakayo ezingekho emthethweni kanye nezingavalwa zimbangela yalobo bugebengu. Utshwala nezidakamizwa zimbangela yalolu dlame lolu nanobugebengu nje in general ngoba amaphoyisa athi mas-analyze athi kusuka ngoLwesine kuya kuLwesihlanu umgqibelo utshwala ubugebengu buyenyuka
kodwa ngesonto buyehla ngisho lobu be gender based violence buyenyuka ngesonto kuyaqala kuyehla kuyakhombisa ukuthi ngempela utshwala nedakamizwa kunomthelela ongemuhle ekutheni kube nobugebengu nokuhlukunyezwa besifazane nezingane. uNtuli uthi balandela wonke amacala odlame nawubulala abikwayo emaphoyiseni ukuze ngaphelele endleleni. Qale nje kuseni saba nenhlaka lezi ezilwisana nobugebengu la khona esixoxeka banzi ngohlobo lobugebengu obuhlasela le ndawo ikakhulukazi lokubulawa kwabantu besifazane kanye nezingane olusiphethe kabi kakhulu. Esinenkolelo ukuthi namacala lana okukhalwa ngawo ukuthi kubuye ngabona ukuthi aphelelaphi njengamanje azolandelwa onke ngoba ngenhlahla ihhovisi lami liyakwazi ukulandela nje ukuthi idokodo laselivaliwe liyakwazi ihhovisi ukuthi lichale le dokodo aqalwe phansi alenelisekile. Uhlawulo nobugebengu lwe-CPF kumasipala uMfolozi luphakamisa ukuthi akwakhiwe izinkundla lapho kumphakathi ozohlanganyela khona kuhlunyiswe izimilo. Kufanele ukuba kube khona ama program azovulwa emphakathini azokwazi ukuthi asize abantu babe nendawo lapho abazohlangana khona kukhulunyiswane khona. Umeya kamasipala uMfolozi Xolani Bhengu uthi umphakathi awusebenzisane nezihlaka ezilwa nokugebenga endaweni. Okokuqala asemukela ukuthi CPF nabeskebe abazona impimpe zamaphoyisa kodwa babalekeleli bamaphoyisa okusho ukuthi thina mphakathi kufanele sibamukele bese sisebenzisana nabo ama NGOs asikabathathi njengabantu abathanda indaba ngoba kwesinye isikhathi khona umuntu akangayiqondi into mangabe uhlukumezekile kuyadinga ukuthi ama social worker asondele eduzane kwakho azokuzwa ukuthi kwenzakaleni ngesikhathi ikhuluma nawe yisikhathi ebona ukuthi udinga ukulekelela ngalokhu nangalokhu. Umndeni owaba yisisulu salesihlava sokubula kwendodakazi yawo ukhetho kuhlonqube uthi lezi zigameko zagadla kwezwela. Silahlekelwa umntwana kadadewethu uma wengane uphindile Mthiyane ingane ina 16 years ukhetho okuhle encube ifunda ogome grade 9 yenza grade 9 lahle ngolosini entambama ezikhathi zabo 6 iphuma esitolo iqala kancane isitolo esingaseduze wasekhaya iqala kancane iyothenga idatha nje ayibuyanga ke kusuka ngolosini until kuzobe manje siyabheka nje nanombane obonayo nozwayo ama-post sicela sitshengise umkhondo wengane insuku seziningi kakhulu siyacela nje umndeni ihlobo abangani umphakathi wonke nje kwamthethwa nanoma ngaba yisekho ke la kwamthethwa kodwa ubonayo nje sicela besinike umkhondo besifonele uthi indawo bayakhele azivamile ke lezi zigameko ezifundzeke lezi zokuthumba. Lokhu nje kusethuse kakhulu futhi mawubuka indawo ukuthi uyithathe kuyona sincane kakhulu isikhali isuka nje lapha ibheke ekhaya ukuthi sengalahle kumuntu. Kusukela ke ngenyanga amandulo akaze kuphinde kube khona ke isigameko ezibikwayo zalolu hlobo. Ezindabeni ze1 KZN TV kuba inkosi enhle Mthembu eRichards Bay. Ukwanda ke kwezigameko zokudilika kwezakhiwo ngesikhathi ke kuqhubeka umsebenzi okwakha KwaZulu-Natal sekudaleke ukukhathazeka kanti ke kudingidwa amasu namaqhinga okuqeda kenyanga lesihlava esilokhu ke sikhule njalo. In November 2013, the Tongati Mall collapsed during the construction. In March 2018, a building collapsed in Jacobs. In June 2020, a building collapsed in the CBD of eThekwini. In January 2025, a structure collapsed in Tongati near the King Shaka Airport. In March 2025, a building collapsed in Phoenix while it was under construction. In June 2025, construction site collapsed in Springfield, and now in December, Redcliffe Temple collapsed. Lezi ngezinye zezigameko zokudilika kwezakhiwo ngesikhathi kwakhiwa ezike zabonakala esifundazweni iKwaZulu-Natal kusukela ke eminyakeni eyedlule ikakhulukazi eThekwini. Isigameko sakamuva senzeke endaweni yaseVerulam. Njengamanje kuthungathwe inkampani okwathengwa kuyo eminye imikhiqizo eyasetshenziswa ngesikhathi kwakhiwa lapha ngenhloso yokunqanda ukusabalala kwalemikhiqizo okutholakale ukuthi ke kayikho esimeni. Preliminary evidence, including available video footage, points to a sudden structural failure, most likely triggered by a formwork or shuttering failure during the pumping of wet concrete. It has also been observed that substandard concrete material and substandard reinforced columns were used. It is vitally important, therefore, that we urgently track down the supplier and builder
that use this material to stop this from happening anywhere else. We have been unable to do so, but we are working around the clock to track them down. Such a failure can and obviously imposes significant and abnormal dynamic loads on the floors below, loads that no building is structurally designed to withstand, resulting in a rapid and progressive collapse. Sekuwumlando ukuthi bahlanu abantu abaphangalale ngesikhathi ke kwehla lomshophi kwathi ke inqwaba yalimala kwethulwa umbiko wesikhashana wophenyo kuveleke ukuthi ke kayilandelwanga imigomo yezokwakha ngesikhathi kuqhutshwa lomsebenzi. There are about 6 buildings just on that site that were approved by the city. The occupancy certificates were also issued for those buildings to be used in accordance with the approved building plans. So that really reflects a duty of care on the city's side. Because the developers were very compliant, we were very surprised this time around why they went on to build a building under the cover of secrecy and do it within a period of about 4 to 6 months and evade our capability to inspect. Given the fact that the site is located, it is couched within the conservation area and it is zoned rural residential. So under normal circumstances, you wouldn't expect a lot of illegal activities to spring up in a setup like that, as opposed to the built-up dense environment. And the only conclusion we can come up with is that whilst there were compliance in the other buildings, they were compliant in the other buildings. On this one, it's because they were already encroaching into what we call Durban Metropolitan Open Space System, the DEMOS, which is a conservation area that no one is permitted to build in, except that there is a very strict approval process that will be followed, including consulting our biodiversity branch, including consulting the environmental authorities in the province. So that is quite a cumbersome process. We can only assume that one, because it is so cumbersome, they probably found a very easy way out. Owasinda kulesi gameko ulandisa ngokwenzeka. So today we were here just to finalize our next project, which is granite work. So we were just doing the measurements and the finalization of all what we need before the job can happen. And like about 2 minutes just before I can depart, I basically doing a last-minute checkup on the place if it's neat before I could leave. Then shortly after that, I heard something rumbling from the top, and I knew automatically that it might be the construction guys was above us, right above us. So I took cover and I ran further into the temple, and that's what saved my life, because we ran further in and not outwards. Because if we ran outwards, you can see, as you see, the rubble is all out in the front. So we managed to there were 6 of us in total that we managed to secure a safe spot and stay there. Well, one of my guys is hurt or damaged. He basically injured himself badly. The rubble fell on his head and his shoulders. So he's quite bad, but he's taken to hospital. But throughout the time while he was injured, I kept on reviving him, making sure that he's safe, making sure he's got enough air and all those things, gave him water. And so all that was fine. As far as anyone dying, I'm not too sure. I'm not sure who passed away because I was stuck on the other side of the building. So I don't know what's happening above me. Abomkhandlu wezokwakha bathi ke zintathu izigaba ezimqoka okumele zilandelwe uma ke kwakhiwa ikakhulukazi amabhelidi amade. Basically mandates that no building will be constructed or must be constructed without getting an approval from the local authority. Gate number 2 indicate that no person can start constructing a structure without getting a notice from the local authority to proceed. And gate number 2 also in relation to OSHA Act is to receive a work permit from Department of Labor that empowers you to commence the construction. And gate 3 is the one that is important, that confirms that the structure that was constructed is legit and can be occupied by residents and it can be used. Those are the 3 gates that are important. Obviously, what the mayor has actually presented
is that these processes were contravened. So in our findings from the report, we make 13 recommendation or findings or observation at this point in time. But for the purpose of simplicity, Mr. Mabaso, I will just categorize them into 4 categories. The first finding that we make broadly relates to contravention and non-compliance to legislation governing the built environment and construction. We can confirm that indeed the structure was a 4-story building. Obviously, it did not go through any of the gates that I've outlined earlier. Secondly, it contravened all the legislative prescript that governs the building of such structures. We can also conclude, as the Mayor of eThekwini confirmed, that the work that was undertaken on that site was unlawful, unauthorized, unsupervised, and illegal. The second finding that we are making relates to the substandard material and the construction methods that we think were happening on that site. We have established that when the building collapsed, they were undertaking the pouring of cement on the top levels. Obviously, based on the samples that we've taken, we can indicate tentatively that there were no vibrators that were used to ensure proper compaction and to avoid that air entrapment does not occur. From the samples, we could see that there were voids in the samples that we took, which basically weakened the concrete. The second finding relates to, which I think the minister covered, the structural material used was powdery, which in our view relates to the quality of material used on site. And the sample from the lab test that we also conducted confirmed that the standard of concrete used did not meet the acceptable standards that are prescribed in our legislation. The third finding that we are making broadly relates to formwork. I think in most cases when building collapse, will collapse because of the pouring of cement that would be happening at the time. In this instance, the slab upon which formwork was being undertaken collapsed. The second issue relates to inadequate design of the assembly that was actually observed on site. The third issue relates to inadequate backdrop, which provides support during when concrete that is wet is being poured on the slab. And the last one relates to the slab that when you increase the load, it's likely to put pressure as such that building collapse within a space of a minute. Lezi-ke ngezinye zezincomo ezingasiza ukunqanda izigameko ezifuze lezi. The CBE has recommended 3 immediate steps to be taken as a precautionary measure which I fully support. They are detecting illegal building activities in municipalities across the country, requiring ready-mix concrete providers to notify building control bodies wherever large volumes of concrete are delivered to construction sites across the country to ensure that they are known to municipalities, and thirdly, launching a community-based campaign on the importance of building approvals and relevant statutory processes as part of public safety. Uphenyo ngalesigameko luyaqhubeka. Umbiko uhlanganiswe wethulwa emoyeni uNtomkhona Mvubu eThekwini. Bukeleke zingakhe bese kuphathele zona usuku namhlanje. Mina nawe ke sesophinde sihlangane futhi ngesikhathi esilandelayo. Nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile